Ake sibingelele babodokotela babesizwe babojabulile umfana omuhle njengekhehla lomlungu umuntu ongabongi uyanyaza. I am babodokotela. If I do good kuwena ufuna ngibonge. I have to give you thanks people, thank you people, and siyabonga kakhulu i-channel kababodokotela versus this one. This one is growing much steady, very fast, but with good people. Mesibuka le kababodokotela siyisebenze esithi isikhathi but it only reached 50,000 people. It's okay, but this one too, it will reach another 50,000, and then both channel will hold 100,000 when the time is right. Then babodokotela uyabonga kakhulu ke abasupport enika yona imbono yenu, and then ama crop and share beautiful. This is babodokotela babesizwe babojabulile. I wish ngakwenza nakwabanye. And then enye into ke efuze siyenze thina abantu esiyenza ama YouTube channel, we must stop exploiting people. Bringing people with channel, interview, ujabule, uraise ilogo cloud. At the end of the day, YouTube ukhokhela wena lo muntu usamnika lutho. Kodwa ubwazi ukuthi lo muntu bomlethele lana, bomlethele nje ukuthi ngoba uzokhuphula i-viewership. Ake siyibuke leyo nto ukuthi ngempela it exploit abantu ngendlela esimanga. And laba bantu labayana, they are desperate actually. They are desperate to tell their stories. When you pretend as if you are giving them a platform, but knowing very well that you are stealing their IP, you are stealing their intellectual, using it to drive your motto, to reach out to 10,000 viewership, 5,000 viewership. Leanto leana, we have to advocate it to no, ni wrong. If ni wrong, you have to be told the truth. Ukuthi labantu ni aba exploiter. Ayikho elibanayo ufuna nifinyelele la kutheni ngonyaka ucabanga umnika noma u7,000 ngonyaka ucabanga umnika noma u10,000 kuyena lo muntu inkulu kakhulu. Uyazi ukuthi nje ngonyaka even abantu abadlala istokfela bayihlwana esiloma, but because of i-viewership yakho oyitholile ngenxa yakhe isaqhubeka bayakhula abantu ababukayo, bayakhula abantu. Sinabantu abaningi esibabonile bexhashazwa besetshenziswa multiple abanye benze uyilima babizwa ngama volumes, trust no volume 1 no volume 2. Lo muntu loyo nje engabe uyabuka ukuthi hayi ngiyasetshezwa lapha phela. Umuntu menza kuwena mniki opportunity ukuthi uzomgibeza, umniki imandla ukuthi njobe lana nje engayanga ukodayisa njobe edayisa nje emgaqweni ngama fruit ngama veg lento ayidayisayo nje bengayanga ukodayisa akumnike phela imali ayenza ngesonto lonke ehlela ku channel yakho uthi hayi ndoda njobe uthi abenza 300 ngosuku ake uze lana ngizokunika nje 3,000 khuluma lento ikhuluma. Mina ngikuthiwa ngibize i-guest unless izokwenza ibhizinisi yayo izokhokhela mina. Funa ube khona la kushintsha khona either lo uthola imali or mina ngithola imali. Mina ngipompoloza imali angiyoninyoni. Angiyenzi lonto leyo. This is babodokotela babesizwe babojabulile mfana. Bengixwayisa nje ukuthi bakithi thina esenza ama podcast na ake siyibonde xhaphaza abantu. Lento ibaxhaphazela abantu, trust me. Abantu banama fellowship followers abaningi namhlanje, and they're making huge amount of money ngalabantu laba bangenalutho. This is babodokotela babesizwe babojabulile mfana mhlanje ekhehla ngizolo mangingisa ngesonto futhi ngixolisa. Angiyilungise lento le. Ngine topic namhlanje ngiyiphethe, it's a little bit different. Ithi khotha lo muthi baba. Imi lapho nje ubaba wasekhaya before ekamereni kunento ufuna aqala adlule kona awukhothe lo muthi aqhubeka abuka iTV. Aqhubeka afaka izibuko efunda iphepha but uyazi ukuthi ulinda ukuze ukuthi isingangena nensimini. Bantu bakithi, this is babodokotela babesizwe babojabulile mfana mhlanje ekhehla lomlungu. Sisenabantu nanamanje abayidelelayo imizi yabantu. Sinanabantu njengamanje abasachachaza emizini yabantu. Umuntu umeyenza lento ufuna umenzele khehla. Hayi umenza lento ufuna umenzele, ngiyayenza mina ngiyisoli. Ngiyayenza angiyisoli. Ayangixolisi. Mina kwami ngeke uyifice imvukuzane umsangano. Ngeke ufice imvukuzane umsangano. Ngeke kube nemvukuzane la egcekeni lapha engadini ingekho. Nalapha engadini ayibe khona. Nalapha ngise driving ayibe khona. Kodwa mase ngithola ukuthi kunento wena oyenzayo. Kunento wena oyenzayo kuleli gceke leli. Ngibona iketanga anginayo inja mina ngifuya kodwa yalento igodonsa iketanga legcekeni.
lokhu kokwemfene esuke ihamba egcekeni ikhalisa izinja yenze yonke into ilula kakhulu angifuni uphinde futhi umoshe isikhathi ngayo I repeat ulula kakhulu ilula kakhulu lula kakhulu imfene nje wezwe imfene nje egcekeni hamba uyeka mayimayi noma eFaraden ufuthi ukuthi abakudayisele into ekuthiwa isikhumba semfene abakudayisele isikhumba semfene hamba eBrea hamba embuzini emlasa hamba emona ufike ukuthi abakudayisele isikhumba semfene uthi batshela ukusho babudokotela futhi hamba eOshoek ngasesangweni baba khona futhi abadayisa imithi uthi utho babudusha nginikini kunemfene engihluphayo ebusuku for 3 days shisa lo isikhumba semfene la shisa isikhumba for 3 days ngeke iphindise ngeke uphinde uyizwe ngawuphindiswe why ngithi 3 days funa umoya ngesikhathi uyale ishisi umulala umoya mhlazana uyale ishisi umulala kuya nokuthi umoya uyangalapha uvunguza ngalapha kuze ukuthi ngoba uyazi ukuthi ihlala kwemiphi imizi kodwa ngeke iphinde ize washisa isikhumba ngephindisi kulula kwemfene but lokhu kokuthakathwa umuntu athakatha umuntu umbone lo muntu lento okuthakatha kwakhe uyenze profession le mizi lana nathi ngichamela yonke imizi engiyithandayo lana awukho umuzi engakuchamela ubuchamela babudokotela zokutshengisa mina ke lento engisho la mina ngiyenzi mina ngiyenziwa yinini nene sanifundisa imithi mina ngiyenzi nginasikhathi sokuhlala busangana ngizwana nawe naso isikhathi sokuhlala nginasikhathi sokuhlala mina naso kancane futhi kehle ngifuna ukuthi wenze nje lo mthakathi lona usuzucabanga ukolala emotweni khona uzombamba lo mama ukabonakala kweminye imizi abaleke yabo abanayo evidence kodwa yenza njenaka hamba uyongibhekela imvukuzane la embe khona namhlanje kuseni fike uthathe inhlabathi yakhona yangizwa ukuthi ngithini hamba uyobheka imvukuzane lapho emile khona ekade imbe khona fike uthathe inhlabathi khona umuthi uthatha inhlabathi leyo uyifaka ebhakedeni thatha amanzi uwafaka ebhakedeni mhlambe 10 liter mhlambe 5 liter kuzoba kuwena thatha usawoti oraf umukha lo sawoti ukhe kanje uthele kanje kule bucket yabo uthele nje kanje ufaka la phakathi kunomuthi ofuna utholeke lapho bathi isibhaga Warburg Sarotarus ufaka isibhaga phakathi futhi mase ubuke la ngasicele komgaqo ukuvamise ukumela ugwava lapho uhamba nje emakhaya icela komgaqo lento ivamise ukumina nje uye lapha uthi umfana ngakukhela impande zagwava lapha uzigaye nazo uzihlanze nalomuthi impande zagwava mase kuzoba usawoti kuzoba Warburg Sarotarus isibhaga musu ulichelele egcekelele ulichelele egcekelele kuze kuphele 7 days ulichele umeke weza wanyathela into oyichelile zizombamba intambo zolwembu izomvala amehlo lento kose kusele gaxele ucingweni engabonti kuphunywa ngalapha uma ukuthi ubiyile uma ungabiya ngoba eshaka yonke imizi yabantu esengasaboni kuzogoduka kanjalo kusuke kuyilento ke lehle uma ke usuyenzile lento kusiyaziwa umthakathi ukuthi ubani endaweni uma usufuna ukumvula ke usufanele babudokotela angeke ngisho lento uma umthakathi umbambisile ukuthi uyathakatha wamveza wase wena wamkhulula ngekhubalo ngiyakutshela uvula isivalo sebhokisi umthakathi uzokubulala simple as that umthakathi uma ekubulala akahlanganisa imithi ewu10 mina mengifulayisha umuntu ukukhantama ngisese umuntu owodwa nje kuphela ukuthi uyingozi ngeke ngikukhulume noma kuphi uyingozi khona inyanga befuze ngiyinike yaseMpumalanga
ebihlushwa umunye umuntu kahambi ngayitshela ngathi ngeke ndoda kufuze ngikunike lo muthi esandleni ngeke ngikufundise ukuthi yini ngoba kuyingozi kuyingozi ngahamba nami yabo ufuna ngifike isambe nawe sentabeni sifike siwenze engisho ukuthi lana usuke ufuna ukumvala amehlo nje abe impumputhi then uma usuthi ufuna ukumvula kodwa ufuze uqala ungifonela bese ngikubuza ukuthi do you know ama consequences ukuthi umthakathi umvula amehlo lo mthakathi is capable ukuthi ahlanganise umuntu okubulala ke sithi ngoba wona usumhlazile endaweni into engifuna siyikhulume kunalo muntu lona ubaba wakho yena amatekisi wadlula emhlabeni asala kuma wakho uma wakho kanti vese na uhlushwa ushukela washona ke asele kwena amatekisi lo muntu usewathathile futhi uthi lamatekisi akweleta angeke akwazi ukulayisha lo muntu kodwa kunobufakazi ukuthi yena wabulala baba wakho engisho ukuthi noma ungadlala isnooker uma ushaya lela bhola lesnooker funa uzibone ushaya yena ngomuthi kunomuntu ngempela othi umuzwa kuthiwa endaweni ukuthi kulemala abantu abangaka kwa4 yedwa usho inhliziyo ukuthi kusasa kobe kufa yena umuntu onjengaloyana obulela ubaba wakho umuntu ofundise kangaka ingane yazi lengane yaqeda isikole iqeda kanzima yahamba lengane yosebenza ko check safe ko check out ko Shoprite ko Boxer lengane yafaka amaphepha namhlanje iphoyisa isebenze ngane yakho 2 years lo muntu ayibulala mase kuthiwa ubufakazi abukho wabona ubani yabo wabona ubani bamdedela ubhlungu njengomzali ngoba yayidlula kanje ivene ehamba nomntana wakhe kodwa namhlanje idlula nje ivene ehamba namakholegi akhe akusenzeki kuwena umuntu okulimaza kanjalo kufana ukuthi ukushaya ngesiduni sembazo kwi-spinal cord whereby ngeke ukwazi ukuphinde ube right I will never be okay whereby usuwenze konke obukwenzile lo muntu mase ethatha umthambo wokuphila kwena umuntu obulela umzali wakho usuke eqashula ipipe lokuphila kwena yabo usuke eqashula lo muntu loyo ngifuna ukuthi lento engiyishoyo kuwena uyicabangisise kahle kuqala ngoba siyababona abantu beyishaya ifuba ngokubulala abantu ethi mina ngibhedele bongibuza ngosibani bakuthiwa hawashona athi hayi ngithiwa ijethi kuseka kakhulu sinabantu thina namhlanje abanembhede ehostela e2 awukekho umuntu ehostela nembhede e2 kodwa yena unembhede e2 uphi lo omunye ubelala lapho nombhede akekho waqalwa zinyawo kwaba amadolo namhlanje lo muntu usemakhaya uku-wheelchair kuphela 2 years uyashona umbhede wakhe hostel uhleli lo baba lo akekho umuntu ophunyelwa umbhede u2 hostel singakhohlisana umbhede u2 ayiphumi umuntu oyedwa umbhede unegama lomuntu umbhede umuntu ngoba umuntu uma uthelela umbhede wakhe akathelele indlu uthelela umbhede hostel yena u2 sinabantu abayijika inhliziyo yethu abayijika abayibhekise eceleni uyabona umuntu okubulele unkosikazi lo muntu usuke kuphuca ihawu lokuvika kuze ukuthi noma ngabe uyaqonya abafazi babantu kodwa umuntu unkosikazi akushiya ukuthi udla abafazi babantu kuthiwa evehluphe endaweni akushiya ukuthi udla abafazi babantu kuthiwa kodwa evehluphe endaweni kodwa uma ungenawo unkosikazi noma ngabe ukubenza lutho abafazi kuthiwa phela ngesingazi nisibani manje ongenamfazi lo muntu usuke kuphuca ihawu lokuvika into eziningi ebezokushaya azikushayi umuntu unkosikazi kodwa lo muntu abe nesibindi sokubulala unkosikazi mase kwenza isiphuphu athi usicela uzoxolisa kwafana abantu wengaqondile yena umngxolele uma usungena esidulini uyobheka isiduli esivaleke kahle phezulu esingakaze sithintwe ufike kulesa siduli ngo5 ekseni ngo4 ekseni usibhoboze phezulu umuse uyatoiletha lapha kusona toilet lapha kusona mase ngikunika ikhubalo
ulithele phezulu kwalesa situli. Mase sikala izinsuku ukuthi meke savaleka lesa situli. Meke savaleka lesa situli. Hayi uzohamba emhlabeni. Uma ufuna ukuthi eze kuwena azoxolisa, hamba ungithengele impangele. Hayi inkukhu ezimpangele, a guinea fowl, original guinea fowl. Hamba ungithengele yona. Impangele. Sizomenza ukuthi kuwena abuye azoxolisa uma ususho ukuthi ufuna axolise ngani. Mase exolisile ngaleyo nto, wathi uzokunika umzila la uthathayo uyaxolisa lento yamuhla ngaphakathi, umthetho akulula akakunika. Ufaka imoto uphinde umbulale. Uma sizokubulala ke thina sifuna uqala uzoxolisa, sithatha impangele. Angezwe ukuthi ngithini. Yabo le phepha leli njani linje. Sibeka isandla sakho la, yabo? A4. Mase siyabhala la, sihambe sipendla lento enziwa zingane kanje, yabo? Sihambe sipendla kanje, yabo? La. Mase kusale isandla sakho la. Yangizwe ukuthi ngithini kuwena. Thereafter mase ngithi bhala igama lalenja 3 times kuleli phepha leli. Usebenzise ipeni elibovu. Musu uyongithengela inkukhu ezimpangele. Ungitholele ukotini lo ukuthunga omhlophe, obovu, omnyama. Lo muntu uzobuya esiguqa ngamadolo ezoxolisa. Mase futhi uyamxolela. Asho ukuthi uxolisa ngani. After 2 years umbulale. Ngoba umuntu obulele kanje yana he worth dying. Phela kanjalo. Mase futhi uphinde futhi umbulale. Inkukhu impangele ke zikhona emaplazini. Zikhona emaplazini impangele. Funa ephilayo. Uza nephilayo, sukhande lo muthi, sukhande lo mlingo, bese simshaye. Bese simshaye. Yeah. Lezi zinto lezi ufuna sizikhuluma. Bakithi this is Baba Dotela babesizibojabulile. Ngifuna ukuthi ngikhulumele nginiphathele umsebenzi kaVeronica. uVeronica muhle, uVeronica sokhiphela abantu ngegaba eziwu3. Khona uVeronica ngithuma ngokhiphe nomshanelo wakhona. Umshanelo lo, hambe nomshanelo. Mase kuba khona uVeronica engukhipha nemshanelo ewu2. Mase kuba khona uVeronica engukhipha nemshanelo ewu3. But lona ke iba isima kanjena ke lemshanelo. Isuka isima kanje. Isiyenza ke lento esiyifunayo lemshanelo kanje. Lana ke kusuke ikhishwa ke uVeronica. uVeronica uhlukile. uVeronica unegaba esingakuhlukanisela zona. Kunesigaba sika 50,000. Sika 50,000 okwazi ukuthi sikukhandele into. Imali ongathi uma uyifaka ungakwazi ukuyigcwalisa ibhuthi. Sikukhandele into ongathi uma imali okwazi ukuyigcwalisa i-double bed imali. Kusuke kuVeronica onamandla leyo nto leyo. uVeronica umwakha ufuna inyama ebovu. I always say that. Ufuna inyama ebovu, mase siyahamba siya ngaphandle kwasekhaya. Mase sifika lapha ngaphandle kwasekhaya sibasa umlilo. Ubasa lo mlilo lona mase ke ubeka lenyama kwa 20,000. Kodwa uma uthi unawo u50,000 ngizokunika mina uVeronica nemshanelo u2. Kodwa uzoqala la kumina eThekwini kunento esiqale siyenze la eThekwini. Ngizokuthatha mina ngo4 ekseni. Kunebhayi ekufuze ulithole lana leParuka noma lenjiti elilodwa la. Ekufuze ulibhince lebhayi. Mase ngihamba nawe ngiya kuloya muzi loya. Ufike kuloya muzi loya ufike lapha uthi uzocela ukuvusa uVeronica. Uyacelwa uVeronica uvezana udlwengule nje. Bese niqhambukele nje. Ufike uthi uzocela ukuvusa uVeronica. Ubhince lebhayi kuphela. Mase ke wenza ke lento esizokutshela yona lapha yana. Loyo ke oka 50,000. Koka 100,000.
ubhinqa lebhayi siye kulomuzi ufike kulomuzi wenze lento uma usuqeda ukuyenza lento uma usuyagezwa ugezelwe lapho then after ke sekuzothi ke futhi ke awuhambi ke lapho kule 100,000 yonke into ngifuna yenziwe mina ngoba ngifuna uma ugeja uloku ngibalisela sesiyayenza ke lento ke manje ke sesihamba nawe ke manje sengithi ke manje ke siyahamba ke siye endaweni ukuthi ke manje sifika lapha sibasa umlilo sibasa umlilo ukhumula ingubo zakho obuzigqokile ukhumula ingubo zakho obuzigqokile ubhinqa ibhayile lenjidi noma iparuka siyakhuluma siyazithatha lengubo lezi la kade ubasa khona lomlilo simba umgodi siyazigqiba sithatha lamalahle lawa okade kubasa khona umlilo siwahlanza nengubo zakho sesithatha lenyama le yangizothi ngithini sithatha lenyama le ngokwe special book kodwa sithatha lenyama la sesosebenza ngayo ke akufani ke lokho kokusuke ku 100,000 rand lo kodwa kwenziwa la siqede la ayikho into ozohamba ungayenzanga kona ke mesikwenza sikwenzela olwandle sikwenza siqede olwandle simbele sakhe lomlilo sokuqede lomlilo mase siqede lapha lento siyayiqiba futhi lana nengubo zakho ziyaqitshwa kusho into uma wakhala uVeronica lomkhulu ufuna ufake ingubo wazi ukuthi ozozidinga kwalezo zizosala la uma isala la futhi kwena hayi ukuthi usuke uzikhumula nje ziyadatshulwa la kwena azikhulunywa ngokuthi uzithi ishirt siyadabula yonke into siyidabula siyikhiphe siyidabula because siya understand mase kukhanda ingubo zakho ezindala lento ngizoyisho bakithi abantu abe understand ingubo zakho ezindala especially the one that are toned they are representing a demon that blocks somebody else to have money. I repeat, tones ingubo ezindala. They are representing a demon called Mormon demon. Mormon, M-O-M-M-O-M, Mormon demon. Lela demoni, uma lifika kumuntu, lifika ligqoke ingubo ngathi zowubulwembu. Uma lifika kumuntu, lifika lihlukene kathathu. Lifika ngathi liyindiya lineno lezinde ezigcina la lifika ngathi liwumlungu oneno lezimhlophe kodwa not umlungu lothu enwele ezimhlophe but ezinde futhi lifika liwumuntu omnyama ngathi unenwele ngathi zama dread ezinde futhi but yonke into ayigqokile isuke imalephulephu lelo demonic ingakho ke uma sikuthatha sikufaka kulamkhakha la siyazidabula ingubo zakho siyazidabula ingubo sizisophumeza sifuna ukuthi ibhande ungalifaki siyazidabula zonke ingubo zakho mase sithatha ke sizifaka la sithatha amalahle lamalahle siwafaka la sithathe nalenxaki yale nyama siyifaka la mase siyamtshela ke manje ukuthi lo muntu kusukela manje uyafa lo muntu lo siyamngcwaba lo muntu obehlupheka sithi ifa mase ngithi gida lapha phezukwakhe ukhuluma ukuthi ngithi namhlanje sala la sibantu bami wena usungihluphekisile zami ngane isebenza indoda yami yafanga yangishenga uyakhuluma yonke into yamgidwa mgxobe uyasuka lapho ubhincele ebhayileli uyasuka lapho sesiyemotweni usuyabuya ke manje uzothatha ke lo msebenzi umbuzo sibathi dotela lento yakho ngathi isithwalo nje kancane isithwalo sihlukile uma kuyisithwalo kufuna kube khona isilwane engizohamba naso ngizofike ngikwenze ngaso lapha either imbuzi noma igusha lana none of above okhona lana ke ilana ngisho khona ukuthi ke lana suke sakhela umuntu ke uVeronica ke abefana lona ka20 beku introduction umtshekisa ukuthi hayi ikhona lento iyaphila futhi iyaphefumula kodwa eka 100 iyona lena engikenza yonke into ngifuna ukuthi wena njengoba uthi usuka eBushbuck Ridge uzohlala la awuzofika ujahile uzohlala la awuzofika kumina ujahile ngikwazi ukuthi ngikwakhele kahle ke lento umuso sohamba na bantu bakithi ningabantu besilisa ningobaba bomama ningomama nishadile kule yamizi ninazi ukuthi yonke into yamama umama uvuka ekseni enze iparish enzele ubaba into azoyidla emini abheka abazukulu ukuthi benza njani akhwishizele igceke lonke akhwishizele intambama alungisele ubaba futhi ambekela amanzi ahamba ogeza just gezela ngaphandle nje awugeza abuye intambama
abuze ukuthi sisesingakwenzela into edliwayo athi ubaba hayi kuse-early kulungileke. Sekulindele ukuthi phela kube igame kababa. Ubaba ayisekho yakhe igame. Umama imini yonke kadeliver yakhe insimbi. Kusukela ekuseni umama ubhizi. Ubaba yena usebenza kanye kuphela. Umsebenzi wakhe wodwa kuphela owasekamerweni. Ilo msebenzi ohlula amadoda kakhulu. Lo msebenzi uwahlulile amadoda kakhulu. Ingakho ngithi indoda ayifike kumina iphethe u600 Akifika iphethe u600 ingangibuzi into eziningi. Isho nje hayi babudokotela ngiphethe lo 600 othe asuphathe. Hayi akumuhle ekamerweni ushukela noma iBP yonke into ngithi ihlisa umoya ungangitsheli ngizozenzela mina ama check up. Ngiyafuna ngiyicheck mina ipressure yakho oxygen ngiyicheck mina. Mase ngithathe kufaka emshinini ngiphinde ngidouble check ukuthi lento isho yiyona ngoba ngeze uzoqamba manga vese. Mase ngikunika ke lo muthi lona. Lo muthi ngwakhile ngifake amakinati ekuthiwa i-cashew nuts. Khona amakinati aphathwa amashangane la seMozambique ngagaya wona ngawafaka phakathi. Ngafaka phakathi ngasathatha i-olive oil ngamixa kahle ukuthi ahlangane. Ngase ngafaka ke yonke ke lento efanele siyifake la. Ngeke lingavuke. Baba. Baba ngeke lingavuke. Ukhotha wena lento le. Uyikwapela nespoon uyikhothe. Ikhothe uyinike 10 to 20 minutes. Iyasukuma ke yaphambili ngensimbi. Obaba kufuna baba ubaba. Omama bajabule kuseni ukuthi ubaba ungixoxise kahle. Baba nje ungixoxise kahle ayikwaxoxeka futhi. Angikhulumi kumsangano umuntu uxoxa kabili. Abantu bangempela baxoxa kanye nje. Ngikubingelela kanye angifuni ungisiphuphukule ukungibingelela njalo ngikhiphe ejele. Ufunda ungisiphuphukule mina. Ngibingelela kanye umvalo ongasangibingeleli. Njengoba nje kathi xoxa. Ekuseni vese umama uzovuka aqala obheka ukuthi inkukhu zivulelwe yini obheka nalabo besikoleni bavuke kahle yini ngoba yasala amasoko esekusala yonke into umama ufuna avuke early. Ngalo ndlela vese umama uhleze vuka aqala asale kubaba kodwa ubaba sekunika amathuluzi akwazi ukuthi azivikele. Asikhulumeni. Uzongithinta usho ukuthi babudokotela ngifuna ukubona. Then lento ke ekulungisa imizi yakho angifuni ukukhuluma nabasebenzi ukhuluma nami. Elakhe ihlazo ufuna liphele kumina yakhe iphele kumina. This is babudokotela. Babo Sizwe babujabulile siyathobeka. Goodbye.